Uzodinga isikere, ipensela, amakhokhi, iphepha eliphuzi nenkomishi yokudweba undingiliza. Qala ngokuthatha inkomishi udwebe undingiliza ngepensela. Bese uyasika. Thatha undingiliza uwugoqe kanje bese uyasika la kuhamba khona umugqa. Phinda wenze njalo kuwo wonke ama-emoji akho. Thatha ucwezu olulodwa lwe-emoji, udwebe izinhliziyo bese ufaka umbala obomvu. Thatha olunye ucwezu udwebe umlomo omamathekayo. Manje usine-emoji ejabulile. Yenza ubuso obunemizwa ehlukile kuwo wonke ama-emoji. Khona azojabula, khona azodinwa, khona azokhala. Ungadlala ngawo ngokuwashintshashintsha kanje kuze kuphume izinhlobo eziningi zemizwa.